sengilekile kaningi. Abantu bafethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili ngezwe mina ke umfeza ngithuthi ungakho mali ilasibona amagumethi mhlawumbe emakuthi usemusha kuleli khasi sophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okikho nokukhulu kunakho konke wengane zakwethu ke lapha nasekuhlekiseni eshethi lensizwe lapha nosomgatsha lapha lafaniso ke nesinye sephuzo lapha ke ezama energy drink kuza ngemuva ukuthi ugatsheni ededele video lapha nekade idlalela nje khona okanye live ku TikTok egqoke elinye leshirt lapha ke elikanokusho lapha uyazi ke nawe ukuthi ke ingqwele zikamaskandi lapha nazilala ipassage mabe khona ezikubonayo ezikufanisayo hayi ngiyakutshela baba umuntu iyobe sephanyeka isithombe lapha neseqhathanisa ke ekhishwa lapha nomehlo ukuthi uyakubona ukuthi lokhu kuyafana nalokho lapha ugatsheni ke uyafaka lesithombe kwase kufaka ke lesithombe se switch ihlobo ke le dry lemon lapha nomunye ke wasezibhalela nawe ukuthi hawu kathi i-energy okanye lapha iBhodlela esasithenjiswe lona kushiwo i-energy drink lapha ke i-dry lemon lapha ke yakhe ugatsheni lapha nokwase umunye ke bahlukahlukene impela imbono eminye ukhuluma ethi lapha yena ke energy drink engathi impela bonke umaskandi impela sebazokwenza ama energy drink kwazi sinokhuzana indlamlenze naye unayo ikhuzani energy drink lapha ngaze kwethu ubhala njalo nje abantu bezincokolele enkundleni zokuxhumana ngicanga ukuthi nawe uyabona isithombe saleli shirt lakagatsheni kanjalo nesithombe se-energy drink ukuthi khona impela engathi cishe kufane lapha ngiyazi ngaze ukuthi ugatsheni uyakhankasa lapha nabantu abaqhubeke nokuvotela insizwa lapha ugatsheni baningi abaculi abavotela lapha kodwa ke uyavota lapha no-SMS igama ugatsheni bese uthumela ku 44893 lapha ke uzobe usubeka ugatsheni ethubeni lokuthi ke akwazi ukuthi awine ikhwantamu ngaze wethu sengiphuma nje nani benosuku lomnandi ngithanda kakhulu.